Together, growing in faith, changing communities. Suka
ethuneni. Ithuna leli lirepresenta leyo ndawo osizwa khona uyafiwe, leyo ndawo osizwa khona unomzwangedwa, leyo ndawo osibona udelelekile, leyo ndawo osibona kena engekho umuntu oseduze nawe. Ithuna le ndawo la ubona kahle khona ukuthi ngiyazama ukubambana, kodwa kukho kulungayo. Ithuna lakho lizothi yahamba ethuneni, uyasuka ethuneni. uMaria Magdalena uthi umefika abangeni isugela, uyabona ukuthi sekuvukile, umnyango usuvulekile, ithaba sihlala la, akusiyona indawo yakuhlala, izoyabiza abanye bazobona leso simanga esesithana. Izothi ungahlali kulezo zinto ezikucindezelayo, ungahlali kulezo zinto ezikubambezelayo, ungahlali kulezo nhlungu, ungabambeleli kulezo nhlungu, ngoba lezo nhlungu ziyona ithuna ethuneni. Izothi awulungise noma sengasahambi kahle phandle, noma ungasaboki, usuzamile, wahlaba imbuzi, wahlaba inkomo, kodwa izinto ziyahamba, usuzamile, wezenkonzeni, wazokhuleka, wakhuleka usuku nemini, wawasho konke amanovela, kodwa ungahlali lelo thuna, ngoba that is not your permanent residence. Angikhathali noma ngabe sesizibona sesisodabeni olungakanani, khona uJesu osibezayo, ukhona uJesu ovelayo njengomnqobi kuleso simo ekubonakala ukuthi thina sesinoJesu. Leli vangeli kaJohane libalulekile ukuthi uJesu wakhona esememeza, uMaria esememeza ngegama, kodwa amanye amavangeli ayaveza ukuthi wathi esefikile endaweni esethathile wasekhaya uJesu eseziveza esembiza ngegama, ngoba uJesu osibezayo kwabafunayo nabayaphi. Izothi masiye uJesu, uyayima uJesu, kodwa ahlala wasuka wasehamba eyobizana bathi babefika Peter nalomfundi ayethanda kakhulu, ithi bangijima khona nalo ovivi wasethola isibindi wesifazane ukuthi noma ngibuyele emuva awusesabi, into engiyibonile lapho injekisile ukuthi amandla kaNkulunkulu mangakanani. Yebo njalo amandla kaNkulunkulu mesesivezile, uNkulunkulu mesesibonakalisile amandla akhe, uzobonakalisa ugijima usuvumele emuva. Bathi abantu bathi akusiyena yinto owesifazane obehamba ethuthumela, akusiyena yinto yokuthi obehamba ethuthumela, yosekweseshaya esibhilini esizokusithemba usufike wayekudasa. uNkulunkulu osibezayo, ukhona uNkulunkulu osibonakalisayo, kodwa uma suka ethuneni uNkulunkulu uyavela uNkulunkulu yabike. Ithi-ke izinto uNkulunkulu bathi basebefika, bafika wangena uPetro, wafakaza ngempela ukuthi uvukile, ngoba engasaboni ethuneni. Into engiyithandayo-ke, ngithanda laba sokugcina ukuthi bakho sisenalo yini ukholo oqinile, sisenalo yini ukholo ojulile nalapho izinto zingasihambeli kahle. Sisakwazile ukuthi uNkulunkulu simdumise, simbize ngoNkulunkulu nalapho izinto zingajuleli. Sisakwazile ukuthi siyakholwa simvume uNkulunkulu, ngisho kubonakala ukuthi abakholwayo behlanganyelwa izinto ezinzima, bahlangabezana nezinto ezinzima empilweni zabo. Sisakwazile ukusho ukuthi yebo siyakholwa. Athi uNkulunkulu awabili esifundweni sesibili, uma nafana noKristu athi funani okwabizwa, ngoba lezi esisipulanile
sifuna izinto zalalo emhlabeni okuyizona ezingasizithuna esidinga sezivuma nawe ukuthi sihlale zona. Uthi umpostoli Pawulo ifunani okwaphezulu. Ufuna okwaphezulu kusho ukusicwebisa. Ufuna okwaphezulu kusho ukulungisa inkambo yakho. Ukufuna okwaphezulu kusho ukuthi ngibuze ukuthi uNkulunkulu ujabulile yini ngomuntu ekuyena. Ukufuna okwaphezulu kusho ukuthi mina ngubani noNkulunkulu. Ukufuna okwaphezulu kusho ukuthi izinto ezizenzayo zisengalane yini nethando kaNkulunkulu. Mhlawumbe bafanele ngizibuze lokho ngisandela lelithi ukuthi ukuhamba kuyafakazela Kristu. Abadala kuba bayabona uKristu noma bayakuthawa uma kusapha abasha sokusebenza ngoba abantu bathele malihamba base bahamba nabapostoli ukuthi bangamaKristu bamfeza ukuthi bangamaKristu odiphila bayelayo amaphili uKristu. uKristu thina sekuvelele ngesikhathi ukuthi kufanele sazi ukuthi sinamaKristu kodwa sebenza uKristu sibe singaphili. Ukufuna ukwaphezulu kusho ukusuka ezindaweni okuyizona ezisiqhelelisayo uNkulunkulu. Ukufuna ukwaphezulu kusho khona ukuthi uma sithi sifile kanye noKristu kunezinto nathi ekumele sivume ukuthi sife kuzo. Mhlawumbe namhlanje bekusuka ukuthi ngicela ukuthi kube nezinto ezisalayo empilweni kodwa namasalayo. Bekufanele ukuthi namhlanje kunezinto ekumele ngizishiye kulethuna ebesebenza lithi likaNkulunkulu bathi mabeqala uPetro basebezibona izibhamu okwabizo lezazibophile basebezibona izibhamu sinjengoba zinjalo kodwa umzimba oboshwe ngedrama awusekho. Ngizothi nami namhlanje bekusuku lokuthi uqaleke shiya lezo zinto ezikubizo lezibophile ezigoqo ukuthi uphile impilo yoKristu ebesikuka nawe uKristu ofukileyo osebenzisa naye.